Lala la, ngikhathele wena ubalekele ukuba umama kuzamani. Ngicela ukuthi udlale vele lana endlini. Olwandle, awe yini baba wami wena? Kuthiwa ibuyile manje intombi esigodi kade ngakaphela ngisho inyanga. Ntombi esigodi. Uma ukhuluma ngobani manje? Awusuzolisebenza ujumpile. Ngicela ukukhiphe la mqondweni wakho ukuthi mina nomphephetho siyathandana. Umphephetho womunye ubaba ngimkweleta imali enkulu kabi. Yabo nje ungayibamba ngikhole yakhe nje ifa kwenkulu inkinga. Kanti umthetho wakhona umuntu akayiboni imasa lesicefe. My ocean ngani? Into ayinkinga kanje ophinde futhi uzama ubaba wakho. Ma ucingo lawa ngiyeke voice mhlawumbe bakumatasa. Ngizomela ukhumule nalezi mpahla. Cela ungisize makhosi ngiyacela makhosi nakho ngifelwa ingane ngisizeni inkosi yami ngobuye ngimbone uma ukuthi sengikhulumile nobaba ngane ngiyamzama ngimtholi ngiyacela makhosi ungisize makhelwane. Ezamani, okhona umngane wakho lapho wena. Khululekani, yimina engizomphakela. Noma ndathatha ibhakede uhambe emfuleni kancane. Kodwa Hayi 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 usungiphikisa thatha ibhakede uhambe emfuleni. Lala Abonga kahle ba. lalela angifuni mina nawe sijwayelane kabi. Ufunani? Bengicabanga ukuthi sizwile sifika noma bezegogo wakhe alikho nje. Vuseli. Nkosi akekho ongazi ukuthi wena uyiphara la endaweni elaziwayo. Manje mase ufica uhleli nengane yakithi yentombazana masimba mani lawo. Soqala ungididayo imali mnumzane. Futhi ngabe yonke lento le imali nokhethiwe. Bengicela ukuthi singamfaki ukhethiwe kule ndawo. Sizwana? Okay, ehlisa umoya bra wami. Yazi angifani nami esikoleni umhlakaniphile futhi uzalana nezangoma khona. So mancane ngalo mathuba ukuthi mina ngithathe ukhethiwe wakho. Ngithe singamfaki ukhethiwe kule ndawo. And mfana wami if ngike ngezwa ukuthi wena ubonakale nokhethiwe. Uma ngike ngezwa Singifaka ukhethiwe kule ndawo. Ngizokwenzani? Ha, ufuna ukubona ukuthi ngokwenzani? Ufuna ukubona ukuthi ngokwenzani? Ngisaba kulolwana. Uphuma phi ke futhi wena? Angibuze ngane lokho nazi. Uphi namawunde? Namawunde! Hayi ngikuthume emfuleni. Wenzani? Ngiyafuna baba. Unokuthatha izinto izifake ebhaleni igubhu lokho amanzi. Hlala phansi khona khona kini. Mntana, eyeni uyagula lo mntwana. Awubaphambanisele mntana, baphambanisele. Awubaphambanisele bawufaka umbhulelo nje ingane. Uthi ingane ivele ishwabane ibe nenkwanju ididizeliwe. Ngoba le nto kubuhlungu ngisho ingalo kuyona ziyafinyela. Yazi ihambe le nto ifike iphula intamo kuzokusha ekhanda kuyena umntwana. Hawu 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 hawu. Bakuzonda bakuphambanisele ngane yami. Bafuna ukuvala umuzi wakho nje baqede bawuthinya. Kodwa uyise yena umntwana ukuwamtshela. Hey, mina makhosi angibe ngisazi ngabe ukuthi ngizokwenza njani ngoba ngihlala nawo ngithi ngihlala nawo wonke umuntu kule ndawo kodwa abantu khona kunjalo bangihamba ngemuva bayangithakatha nje bese bengibulela ingane yami. Uyise ngizamile ukumfonela kodwa ngangamthola ocingweni. Manje angazi noma besemsebenzini noma bekulahleka inetwork yini makhosi. Hawu basobhe mntana. Basobhe intombazane, qaphela intombazane. Khona intombazane lo muntu wesifazane. Intombazane igangile le ngane. Intombazane ayindala. Kodwa igangile ekukholisa ngomntanakho mntanami. Qaphela umuntu wesifazane. Hey. Hey. Ngena. Oh, sanibona la ekhaya. Awusana sami bekayinda. Hayi, ngizane ngihamba nje lapha pha mana sesangizulele khona la ekhaya. Ngizolanda nanangu uSandile. Kulungile ke hlala lapha athi ujabulile bese amenzela ukudla. Nibangani phama. Eh, bese indaba ende nje leyo. Hayi bo, sezwe. Umshado simvashe simvashe nje nasendlini. Akho ukudla. Awusakhona nawe. Kanti asikho kweli isidingo sokudla, akekho umuntu ozodla. Cela ungibusele ukudla ekhishini. Mfoka baba ngicela singasusani. Awungihambele. Hayi bo. Weladla Hayi, angizange uphinde into kabili. Mfowethu, ah, ngihambele. Kodwa lwandle. Ukudla kwengane nje lokho isizothini manje ingane? Khululeka sisi. Vele sengiyahamba, angifuni ukuze ngikhushule ngishwele. Xona yami besami. Phela nje, phuthuma nje. Angifuni ukugconeka abafana. Awubakithi ingane yami iyasinda ngeke nje iyasinda. Bacela nemfuleni. Hawu, sekwenze njani enganeni bantu? Mama, ngifuna ukubacaca nje lokhu yabo le ngane le eyami. Baba njalo ngenyanga uyayifaka imali. So angifundi into ngiqina zophakamani. Hawu, wephakamani. Phakamani. Kodwa yini bakwethu? Ngiyangiphazamisa ngibhizi ngiyayifundela ngale. Ungalinge nje uphike ngokufunda. Le ngane le ngoba ugcinile ukuyithuma. Mafuna umuntu ozomthuma amanzi emfuleni, ufuna umakoti. Cha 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 mntanami. Ngeke utshele uphakamane lokuthi akaze afune umakoti. Usakhula ngokulingene uphakamane lo sengayithuma ingane yakho. Wena ulwa nokuthi uxove ingane zami nje la ekhaya ngoba ufuna ukudiliza lo muzi nje kuphela. Angiyifuni leyo nto. Kodwa mina gogo angisiboni nje isidingo sokuthi ngilane emfuleni ngoba mina kusasa ngiya esikoleni. Uphakama nje. Hey, ubhuti uphakamani ngubhuti wena. Manje usho gogo, uma ngobe subekhala ngayo. Hey, ngisuke ikhuluma leyo ndaba wena kaMangobese. Eh, Uyabona kweminye imizi la liyabhubha ngane yami. Ngiyakutshela. awuhlale phansi ikhulume kahle le ndaba. Hayi. Ayisengiqalile-ke indaba zemizi yabantu. Lokho nje ngikwazi indaba zemizi yabantu. Phuma, phuma. Mntwana. Uvuka khona uzophuza nawe umuthi baba. Ngoba emhlabeni angazi ukuthi ufanele ngize ngenze njani. Ngifike ngithi ngihleka nabantu bangenza isililo. Ngithi ngiyathula kuthiwe uyayitshela. Awazi ukuthi khona kuphi ofuna uze ube ube Yini manje uma kwenze njani? Khuluma wedwa nje. Hey, ngoba inkosi akubona labafazi bakule ndawo. Okuthiwa ibona abangibulalela lengane. Ani kokugcina seshilo ukuthi bayiqisa umbhulela. Njengoba injena nje. Ngabe ufuna ukubulala umuzi wami. Hayi, khona ngiyayithemba izangoma ma hayi. Kodwa hayi angifuna nokumazi lo muntu wesifazane ngoba hayi ngoboshwa ngivela ngiboshelwa nabo. Ngoboshwa. Ngizithemba kangakanani lezo zangoma zenu? Esikoleni baye babiza abafundisi bezothandaza kodwa hhayi izangoma. Wena-ke akekho becela umbono wakho okokuqala lokho. Okwesibili sibadala siyakhuluma. Sicela ushiye. Okay, nkosi. Bengisathi ngiyakutshela phela ukuthi umakhosi la uthini. Ma, sazophindela leyo ndaba futhi. Ungeke nje mhlampe ungiqinise nje noma ngo-5 rand ngithwalele umzukulu wakho ngomlanda ngale. Ngithalela nendodana yakho le ngayisela ngisangomeni. Kodwa nkosi. Uzoyenzani nje imali nje usufuna nemali? Ngiyithathe phi njengoba ngixake kangaka nje wena uzongifuna imali. Awu mani ungupondo nje. Mangobese. Kodwa bonkosi, uyohlukane nalokhu kubhema kwakho ugwayi. Uyazi kodwa ukuthi umntanami wena wedwa indodana yami engithembele kuyona. Engazi ukuthi wena osala ungivusela umuzi wami. Uma usaqhubeka ubhema labo gwayi uzoba yini? Ufuna ngize ngenze njani? Awuboni ukuthi uphoqa mina kanye nobaba wakho. Ma, cela singamfaki-ke nje ubaba kule ndaba. Yabo baba la ekhona, hleli kamnandi. Akanani ukuthi sihlupheka kanjani, kodwa unayo eduze. So nje mama ukuthi awunayo imali, ngisho nje usawunayo imali. Uzohamba nje uyiphandele. Hawu, bonkosi, wangishiya manje ngikushiya ngedwa nengane igula kanjena. Usuyoze ubuye ebusuku njalo. Hey, ngiyahlupheka mina kulo muzi futhi angazi ukuthi ngizokwenza njani. Baba ucingo phela baba umphepheza. Ngiyaxolisa ngakho konke baba okwenzekile kube yiphutha impela ngiyavuma. Kodwa bengicela ungivumele phela ngibuye kuze ngikuchaze ukuthi kwenzakaleni. Mano, sacela imali yesikole. Imali yani futhi manje Zamani, ake senginikile imali ade ngifika izolo. Angisho imali yabogo, ngisho imali yabread, ufuna sengu-grade 7. Ezinye ingane sekhokhile. Ezinye iy'ngane Zamani, ezinye iy'ngane. Ezinye iy'ngane zungenelela umcimbi, ezinye iy'ngane zinobaba bazo. Nomama abasebenzayo. Hamba uye esikoleni. Kodwa ma ungithembisa. Bazamani, angithandani nawe mina ngunyoko ngiyakuzala. Ngicela uhambe esikoleni uyokwenza into owayiyela esikoleni. Hawu. Nakuthula. Nakuthula. Kwenza njani lo? Ah! Angizingeni. Yebo thisha. Hayi bengizocela nje impela ningimele namhlanje akazokwazi ukuphumelela esikoleni umntwana uxineke kakhulu. Yebo. Eh angiboni ukuthi ngizokwazi ke thisha ukwenza kanjalo ngoba manje bengamsanga esibhedlela. Bengimise la kubantu besiZulu ezangomeni. Yebo. Hayi ngobonga kakhulu ke thisha uma ungenza njalo. Ngiyabonga. Ama. Yeah. Ufika ngesikhathini izolo? Izolo. Ayi ngibuyile izolo. Usuka kodwa ububhuka umfana ngalothi ulale kanjani? Ah, usamyeke isosha lelana uzovuka. Oh. Okay, ke ke ngifuna ngihambele lapha kagogo. Khona into igogo ngethe into akasoyilanda. Niyabhala yini namhlanje? Ih, sibhala namhlanje. Bhala grade 8 no grade 9 ngane kuphela. Ngiwa kuseni. Kudliwa ngani khona usugezile nje usagqoka impahla zayizolo nje. Usuhlambile khona ukuhlamba. Awuhambe uyogeza uhambe ungithengele isinkwa lapha. Okay, lethi manje kusona. Ngithe hamba uyogeza kuqala bese uhamba uye esitolo uthenga isinkwa. Ngalipha la. Awu, insizwa madoda, yena mfoka. Oh, mnumzane. Aha. Eh ngiyakubona lo mafaka. Hayi kuphi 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 ndoda ngithi angihlanganise kusasa phela siyabhala manje ngithi njalo ngibe ngedwa ngihluze ingqondo kahle. Zithini ngapha ku? Iyahla ke inyuku mfowethu kusasa ne-interview. Mayelana nendaba ye-training. Ngakho ngiyade kuphuma kushaya umoya kancane. Ah ngiyabona. Onokuthola nojabule bangibangela ukushisa. Hayi hayi. Iphathi nje yalapha yabona labo. Bathi bathakathe umuntu oyedwa. Ungcono kona ungafunda. Yena angiboni umuntu uyexaka ngalokho ukufunda. Kodwa yazi ave phoqa uNokuthula. Ngoba phela lo muntu uhlakaniphile. Angazi kwenzakalani. Awanje leli dimoni elimngenile angilazi and limngene ngesikhathi esiwrong. Akukho nje dimoni la. Loyana uhlanyisile ubonkosi nje. Futhi bese ngidabukile uma wakho ucabanga ukuthi uyafunda kanti nizenzele okwakhe nje konke. Shiya-ke indaba nokuthula. Mina ngixaka untombi kayise. Hhayi uhlule. Yebo siyavuma mdala uzalogogo. Kodwa manje akafuni mina ngibe nezwa akafuni lutho nje oluhlanganisa nami. Phasi phezulu ngifuna amadoda. Mana, usho ukuthi intombi kayise nawe leyo nhlobo yomuntu? Ah, ungayikhulumi. Useyehlule nje lo. Ngibona ukuthi vele uzokwazi ukuthi nali itiye. Hawu. Silethela wena itiye asibonge bo. Siyabonga. Kodwa ngikuthi ngizokwazi ukuphuza ngoba ngokungeke laphana kuzofanele ngihambe ngishele ndoda futhi. Kanti hayi asabe sonile manje sibuka i-TV. Cha, angiboni kwakuthi ugogo uzoyivuma. Hawu kanti khuluma. Maka Nomonde. Uthe ngeke kulunga. Cela usishiye. Hayibo, sis. Hayi bekumele uvele uye esikoleni uyofunda unalento oyenzayo manje la. Yazi angazi kwenzakalani ngami lezi nsuku ngihlezi ngikhathele nje. Kwenzakalani ngempela? Angithi uyazi umakho uthanda kangakanani? Uyazi futhi usulindele likhulu kuwena. Ukhuluma ngani? Yazi uyangidida mina. Nokuthula, asibhekane neqiniso. Mina nawe siyazi ukuthi umoshile. Hayi, ngeke. Akukwazi ukwenzeka manje, hayi ngalesi sikhathi. Angithi ulalile naye noma ulalanga naye? Ya, ngilalile naye kodwa Hayi intombi. Ayikho into esengizoyisho kona njengamanje. Uqangedelo nje wena uthandazele ukuthi inkosi ikusize ngoba ayisisi sazoba muncu. Ngiyali ngathi uma ingane yaze koshona ilanga. Wesamkela. Samkela. Fika mntana. Hayi bo. Samkela. Samkela.